Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Musa nothando lwenkosi yethu uJesu Kristo, uthando lukaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ocebileyo makube kini nonke. Namhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sibuke incwadi yesibili kaSamueli isahluko sesithupha, ivesi le-12 kuze kube yi-19. Kuleyo mihla uDavide wahamba waya emzini ka-Obed-Edom, walanda lapho isihlalo sesivumelwane wasiyisa emzini kaDavide. Ngokujabula kwathi labo abesithwele isihlalo sesivumelwane sebehambe izinyathelo eziyisithupha, wahlabela uNkulunkulu inkabi yethole enonileyo. Davide wagida phambi kwenkosi ngamandla akhe onke, wayegqoke ingubo emhlophe eyimvunulo yabapriste. Kanjalo Davide nayo yonke indlu ka-Israyeli benyusela isihlalo sesivumelwane ngenhlokomo nangokukhala kwamacilongo. Basingenisa isihlalo sesivumelwane emzini kaDavide, basibeka endaweni yaso phakathi ethenteni uDavide ayelimisile sona. uDavide wethulela inkosi uSomandla imhlatshelo yokushiswa nemhlatshelo yobudlelwane. Kwathi lapho uDavide eseqedile inkonzo yemhlatshelo, wabusisa abantu egameni lenkosi yamaviyo. Wayesabela bonke abantu, izixuku zonke zakwa-Israyeli, amadoda namakhosikazi ukudla. Yilowo nayilowo wathola isinkwa nenyama nekhekhe elifakwe amagrebhisi. Lapho-ke abantu bahlakazeka, kwayilowo nayilowo waya emzini wakwabo. Kunento engiyithandayo eyenziwa uDavide. Kuyavuka kumina ukuthi uma sibuka impilo kaDavide, nokuhluleka kwakhe okungaka, kodwa asikho nesodwa isikhathi la isandla sikaNkulunkulu esake sasuka ngaso kuyena. Bese ngiyibuza ukuthi mhlambe yini le uNkulunkulu ayeyithande kangaka ngoDavide? Into yokuqala uDavide ayenzayo uma ekhuphukela endaweni yokuba inkosi, ukuze akwazi ukuphatha kahle abantu bakaNkulunkulu, into yokuqala uDavide ayenzayo uyolanda isihlalo sesivumelwane, uyolungisa indawo kaJehova. Ngimbona eyolanda uNkulunkulu ethi ngicela uhlale phakathi kwabantu bakho. Ngimbona ethi ngicela kube uwena oba inkosi. Yazi le nkonzo besiyiswela ithandwa zami. Uma ngifika kulesi sigaba khona umkhuba owenziwayo emshadweni, la abantu khona bethi sizothola ubaba ozokwelkhama to Babaland, nomama ozokwelkhama to Mamaland. Balekile yonke leyo nkonzo, ngiyayihlonipha, kodwa besimswela nomuntu ozothi asike simeme uNkulunkulu kulomshado. Ingakho ngiyithanda incwadi kaJohanesi isahluko sesibili, umshado waseKhana laseGalile. Verse yokuqala isitshela ukuthi uJesu wayekhona nonina wayemenyiwe. Yabona uDavide ucela uNkulunkulu kuba asondele. Khona la amehlo akhe enqundeka khona
nengqondo yakhe ifiphala, kodwa uNkulunkulu abe ludondolo elumsizayo. Besiswela lenkonzo njengabazali ukuthi Nkosi, labantwana ongipha bona ngicela ukubanikela kuwena. Lo mshado ongibusisa ngawo ngicela ukubeka kuwena. Lo msebenzi osungiphe wona ngicela ukwethula kuwena. Khona inkonzo ebalekile ngaphambi kokuba uthathe umsebenzi, wamkela ipromotion, uqashwe. Ngaphambi kokuba uqale lo msebenzi, hamba ubika kuNkulunkulu uthi Nkosi, nakhu osunginikeze kona ngicela ukwethula kuwena. Nakhu Nkosi osungabele kona ngicela ukubeka ezandleni zakho, ngoba mina ngokwami angeke ngikwazi ukuzenzela. Nika uNkulunkulu indawo yakhe, then uNkulunkulu uza kusilungisela. Lithi izwi likaNkulunkulu uDavide sebesithathile isihlalo sezivumelwane, bahamba amabanga thizeni, bese behlala phansi, ebese behlabela uNkulunkulu. Ijulile lento eyenziwa ilensizwa. Inkonzo yokuvuma nokwazi. Uyazi siphuma emndenini ephila isintu. Isintu sethu sisifundisa ukuthi uma umuntu ethola izinto uyabika, uyacela, uyabonga. Umsebenzi uyabikwa, umsebenzi uyacelwa, umsebenzi uyabongwa. Ngoba lokho esikunikwa kona, lesi sigaba esiphangiselwa kusona, besicela ukubonga Nkosi ngaso. And so nala uDavide hlalisa phansi abantu, uthi asethuleni umhlabiso ongcwele kuNkulunkulu. Asihlanganise naye ngalesethulo saphakade. Yasi besibaswela abaholi abazolapha izwi lethu ngokusibika uNkulunkulu. Besibaswela abaholi emabandleni abazolapha amabandla ethu namadayosisi ethu namaparish ethu ngokusethula kuNkulunkulu ubusuku nemini. Ngingajatshuliswa nje ukuthi sengigcotshiwe ngumpriest, ngingajatshuliswa nje ukuba sengigcotshiwe ngumbishophi, sengumengameli, sengubani, kodwa angijabuliswa ukuthi uNkulunkulu ngimnikile inkonzo emfaneleyo. Okunye okungithintayo, lithi izwi likaNkulunkulu, bahlala phansi bonke bahlanganyela badla. Sebeqedile, yilowo nalowo wagoduka waphindela emzini wakhe. Kodwa ngaphambi kokuba baphindele emuva, uDavide wababusisa ngegama lenkosi. Eyithandwa zami, inkonzo yokuqala le uDavide ayenzayo yokubusisa abantu bakaNkulunkulu. Yazi beswele ukukhuluma kahle phambi kwabantu esisebenza nabo. Beswele ukubabonga nokubabongela. Beswele ukunikeza uNkulunkulu udumo. Ukuthi Nkosi, sesikwenze konke ngokwazi nokuqonda nokuhlakanipha kwethu, kodwa ubuntu bethu
besale endleleni. Ingakho sicela wena manje kube wena osilungiselayo. Indlovukazi yezulu ayibe nathi sibusise sivikele. Mayisikhanyisele isinxusela amandla negracia elivela kuNkulunkulu Somandla uyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Ngiyakhuleka kuwe Nkulunkulu wami, ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngiyakubonga ngoba ungilonde kulobu busuku. Konke engizakwenza namuhla ngizokwenzela ukudumisa nokuthanda wena. Konke ukuhlupheka ongangivelela ngizokubekezelela ngenxa yakho, ngihlawule ngakho izono zami. Ngithanda ukuzuza iziyekelo ezizuzeka ngemkhuleko nangemsebenzi yami. Baba Nkosi, ngilonde futhi nanamuhla, ulonde nabo bonke engifanele ukubakhulekela. Ungisize ngixwaye konke ukona. Sicela ngeNkosi yethu Jesu Kristu indodana yakho ephila ibusa kanye nawe nomoya ocwebileyo niNkulunkulu munye izikhathi ngezikhathi. Amen. Mandla uNkulunkulu Somandla uyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.